Sorry. Mashamahle Annual 2 Music Festival. Uphethe inyoni ebovu. First uma ukhuluma inyoni ebovu ukhuluma ngobani? Khuluma ngoSamphele wakaHlophe, qhamuka ngapha. Uma ubheka kumahamba. Inyoni ebovu inkosi impilo waHlophe ukhuluma ngobani? Uphethe intombi zinganani nje uma isikhona nje nethiwa mhlawumbe mhlawumbe umuntu wengane. Umuntu wengane intombi zithini nje mfethu? Sihamba nje ngokuphenya kuyaba nje. Ah, ujinja khekhe wasemnandi mnandi enganeni. Oh, futhi intombi vele inqoba. Mfethu sifike emculweni ufike kanjani? Emculweni bengibukela kuGcumene noMtshengiseni. So ngabe senami ngifisa ukwenza le nto. Ngalazi ke ibhokwe likadiyadika nendidane mfokaDonsi imigaka bawudlala nje kamnandi. Mfethu siyabonga ngathi mase uyibongela abahleli bemcimbi noma nakubantu abasaphothile njengamanje. Futhi nje siyabonga kakhulu ukuthi basisile sigcina sivelile nathi kubantu. Baqhubeke futhi bakwenze nayo kwabanye. Danko mfethu imfunyane le siyazi. Thank you ngiphathele izinto ezinhle. The great three. Danko.